Hamba nathi-ke mngani wami size siyofika eNewcastle. Lapha-ke bese sodlula lapha-ke endaweni ebumnandi eLe Palace. Sibheke khona phela le eChillers. Hayi angihambi ngedwa. Ngicabanga ngihamba ngiyi-1 lutho ngihamba nezintwana zami. Ngihamba noSiphe no-Azi. Sihamba nje kamnandi siyaxoxa endleleni. Lapha-ke bese sidlula eVryheid. Bathi seVryheid. Igama lesibhunu-ke. Hayi we are cruising nicely nje. Ngiyazi ucansi seThekwini ubona amabhilidi no. KuseVryheid-ke la. Leso sicefe-ke sika Stop and Go. Bese sise-Utrecht-ke lapha sesongena-ke eNewcastle sesofika koSizweni. Hayi-ke nhlahla leyo-ke bese sihamba-ke thina la. Bamile-ke abanye bayawela. Simile lapha eJordani. Hawu-ke yabona-ke lapha-ke bese sosizweni 5 star eNewcastle. Lapho esize khona-ke mngani wami. Asithelekanga sigalelekile. Asigalelekanga sithelekile. Nakho sizongena-ke manje. Sithi short right. Washo umcibisholo. Lelo bridge-ke. Washo umcibisholo. Satheleka. We arrived alive. Siyabonga mdali. Hayi bese siphakathi-ke lapha-ke njengoba usubona nje. Our beautiful apartment. Osizweni 5 star. Uyeva-ke ngoku? Uyayibona-ke i-bathroom ke ngoku? Akugcini-ke lapho-ke. Uyabo? Ngishilo ngathi angihambi ngedwa, ngihambi ngiyi-1. Ngihamba nabantwana. Nangiya u-Azi, u-Azande, nanku kumbhede-ke umuntu alala kuwo njengoba ubona nje. Khona konke-ke, khona izimbali, khona izihlahla, khona itafula, yonke into until we meet again.